Sanibonani babuke emakhaya, igama lami uNoxolo waKaMtebeni. Ngokokuhlala ngihlala e-village kwamanje. Kodwa la ngikhulele khona ngikhulele eMlazi kaPhi. Isitori sami sikanje. Ngafike ngajola noGayi. Ngikhule ngiyintombazanyana nje ey'fundelayo. Nganake lutho nje engayithandi nezinto ey'ningi. Bengiwumuntu okanjalo, ngisawumuntu nje okanjalo. Ngikhule nginjalo, so kwafika esigabeni sokuthi-ke umuntu sefikelela esigabeni sokuthi-ke ngajola-ke. Ngahlangana-ke noGayi. uGayi bekuwumfana nje wangasekhaya elokishini esikhulele emgaqweni owodwa. Kungenankinga, bengimazi nje kanjalo. Bengasiye umuntu wokuthi nje umuntu engimbonela ukuthi singajola naye sikhula. No, bekuwumuntu besijwayelene nje kakhulu. Angazi kwenzakalani-ke nami niyazazi izinto zothando. Kwashintsha-ke ukwenza ngazibona nami-ke uGayi wangishela-ke uGayi. Sasesiqedile isikole. Wangishela ngoba besikhula naye sidlala ithenisi nje. Kungekho lokho emqondweni ukuthi hayi this one angaba umuntu engiba naye empilweni, kodwa akwenzekile-ke. At a later stage siqede nesikole yena bese sebenza kuGayi. Mina-ke ngiqhubeka ngifunda e-Unisa. Sahlangana one day ephuma emsebenzini nami ngiyiphumela esikoleni sahlangana. Kwawukuthi hhayi-ke uGayi uyashela-ke. Ngaqala nje ngangayizwa kahle indaba, kodwa nje uthethe later stage hhayi ngabona ukuthi hhayi nami ngiyachazeka ubhuti ngoba besekhulile phela eseyibukeka kangcono kunokuthi sikhula and everything. So ya bekuyinto ekanjalo-ke. Sijolile-ke nobhuti esebenza, mina ngisafunda ngingakasebenzi, ehlala naye efletini. Kwaba into ekanjalo nje sajola kwaba ukuthi-ke ubhuti use-serious, into e-serious. Wangi-introduce emndenini wakhe, bangazi-ke. Bevese bebengazi nje ngentombazana yendawo engikhule ngakhona ngakubo. Kodwa-ke nje kungekho lokho ukuthi sobuye kwenzakaleni, right? Sajola-ke nobhuti-ke ngaziwa nasemndenini wakubo. Kwasho ukuthi hhayi useyimisele ubhuti. Siqalile, mina bengingakazazi nokuthi ngi-pregnant. Ubhuti e-engage. Hhayi ubhuti wa-engage. Kwangabikho story, kwamnandi nje futhi ngajabulela lokho mina. Kodwa ekhaya belokhu beshilo bethi hey lo sikhotheni wakho. Bengamthembi nje and everything. So mina ngingakunaki lokho ngoba bengisagajwe uthando, right? Hhayi sijole nobhuti kube mnandi. Kuthe nje mhlampe ngase ngiqeda ukuteta. Aqala ama-red flags aqala ubhuti. Waba nenkinga. Ngabamba ama-message efonini ukuthi ubhuti uyajola ngoba phela mina ngangithi uthembekile ubhuti. Ubhuti uyajola, useney'ntombi ezimkhumbulayo, hawu. Ngibuze mina, bhuti kwenzakalani? Athi hhayi ubhuti hhayi unganaki izinto ey'ngatheni. Umalo bengimesejile, hawu uma wakho ungimeseje nge-message enjena. Hhayi ubhuti inkinga, hhayi uthanda nje ukukhuluma nani nani. Sengiwumuntu othanda ukukhuluma, ngisiyeke umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Hhayi okay, idlule indaba. Nginganaki, siqhubeke-ke nobhuti, sikhulisa ingane, all-right-ke. Kwafikelela esigabeni sokuthi sibe ney'ngane eziwu-4 la sengiyohlala kubo-ke. Hhayi-ke sengimbona-ke ama-true colours wakhe ukuthi ubhuti ushintshile and bese yisebenza umsebenzi ongcono. Mind you, siqale phansi mina naye ubhuti nje. Nginganalutho, sahlanganisa uthando. Saze safika esigabeni sokuthi sibe ney'ngane eziwu-4. Ngisa-engage njalo naye. Right enough, hhayi. Ubhuti asebenza umsebenzi ongcono omkhiphayo ngisho na-out of i-country. Hhayi ubhuti. Manje asayikhulumi nje indaba yokuthi ubhuti siyaqhubeka kwenzakalani. Acacise nje. Kunalokho nje ubhuti uyinakekela iy'ngane zakhe. Nalapha akanginakekeli mina. Khona nje la engake ngabizwa khona kwi-interview kamasipala. Ngihleli ney'ngane-ke yena akekho.
ngimcela ubhuti ngicela ukuya kwi-interview ngibizwe kanje athi ubhuti yena angeke akwazi ungifakela imali manje uholile kwakungulo mhla womholo wakhe nomzali wakhe angeke ngimfaka kakhulu kumzali right athi ubhuti yena angeke akwazi ukufaka imali ngoba yena ukude and inetwork ayikho lapho alright ngilinde mhlawumbe azathola network hayi ubhuti same story ntambama angeke ngikwazi ngisalinda ukuthi kubambe i-top order nani hawo ngibona ukuthi hayi yaboke la ngoba senginalezi ingane kushuthi mina naye akukho la ngizoya khona empilweni kahle kushuthi mina sekufanele ngibe into yasekhaya kodwa uyazi ukuthi ama dreams wami nama goals bekuyini hayi ngiqhubeke ngihlale ngimbekezele ubhuti beke umuntu ke ongathembakele vele jola enza konke kodwa angeke ngiqamba amanga mhlambe ngake ngambamba kanye kamakhelwane nakhona kuyintombazane yakamakhelwane nakhona mhlambe wayeyishiya ngo-10 years yena la into eyangicasula du ubhuti ngibamba ukuthi ujola nengane kamakhelwane kanti iyona lebiloko imessage ayingane ngimbuza phika ubhuti azaza size sicaca ukuthi kufanele kufonelwe intombazana isho ukuthi bayajola kodwa ubhuti still uyaphika athi akamazi ngibona kahle ukuthi hayi kwenziwa mina-ke isilima la ngoba shuthi into abayaziyo ngoba yasho intombazane ukuthi hayi iyangazi hayi nalokho ngikudlulise ngoba phela kwakuwumuntu engimthandayo ngingakunaki athi hayi uziyekile indlela abonakalisa ukuthi ubhuti hayi akasakwenzi lokho hayi sihambe isikhathi sikhulisa iy'ngane ngilokhu ngiwumuntu ofuna nje ukuthi phela nami kube na something engikwenzayo njengoba ngey'thembiso zethu mind you ubhuti sihlangana wayethe yena angeke aze angivimbe into engifuna ukuyenza ngizoba right nje uzonginakekela ney'ngane ngenza into engithanda ukuyenza noma ibhizinisi noma yini kodwa uyazi ukuthi ngikhona esicucu engayinaso engakwenza so ngase ngibona ukuthi sekushintshile konke lokho akusekona lokhu nje khuluma indaba zokuthi iy'ngane zizosala ubani uzonakekela iy'ngane ngimcele ngithi mina hawu singafuna umuntu while mina ngikuleyo ndawo ngisheshe ngibuye ngibheke iy'ngane and everything ngeke kwaze ukuthi ngingabikho ey'nganeni naye engekho hamba isikhathi la engabona ukuthi hayi ayikho lento mhlawumbe ngeke ngishawe umoya ngiphindele ekhaya mhlawumbe kuzosa ngokunye kubhuti bese right nje sesi-right empilweni hayi engasayitsheli ukuthi mhlawumbe ngakhona umzamo engonyakazayo ngabuyela ekhaya nami ney'ngane hayi kwangabi na story ngalo December nje impela nje ngibuyele ekhaya ngabe umuntu obuyele eyovakasha ekhaya ngiwumuntu obuyayo kodwa mina sengizazi ukuthi kahle sengidecidile ngoba ngiyabona ukuthi ne-future angisaboni kahle nobhuti ngoba ubhuti manje ubhizi nezinto zakhe ngiyambona futhi uyakhona ukumbona umuntu wakho ngoba uyamazi mase kukhona umnyakaza awenzayo noma esejola noma esekwenzakalani right enough ngayihambela ngamtshela nje igama elilodwa ukuthi hayi uyazi la uzongithola khona mina asikaze sixabane inkosi yami ngabe ngimqambela amanga futhi bengasi umuntu onodlame kodwa khona la engake ngambamba khona hayi ubhuti hayi kwasho ukuthi manje uqeda mina usho ukuqeda mina engambamba khona nentombazana ngiyabuza hayi wena uyathanda ukubona izinto zakudala ko WhatsApp ngoba ilanga ngibamba khona indaba zakhe ngoba angeke ulo muntu lo obungeke uzumcabangele noma uzombona ukuthi umuntu owu-two face noma ophila i-double life umuntu kanjalo uzuze uyiblame wena mhlambe mase ubone lokho umuntu kanjalo ukuthi uzuze uyiblame wena uyibona ukuthi hayi imini orongo la yena nje akazi nje inkosi yami abe wrong kushuthi mhlambe into eyakudala nami ngibambe izinto yabo uyitshele kanjalo hayi ngambamba nentombazana wayesho kungiqeda ila salwa khona ngathi yaboke namhlanje ngifuna ukuphuma la ngiyibhokisi okungcono shaya mina noma ungibulali hayi salwa nobhuti hayi wangishaya ngoba umuntu wesilisake nami ngingayibekile phansi ngeke ngiqamba amanga salwa
Hayi kwakoma abantu abeseduzane ngakhiya ikamelo ngathi asiqedane manje. Ngoba phela ngikhathele wena bese ngibekezele kakhulu iminyaka nje impela. Ishibe isimningi kakhulu mhlawumbe u11 years bese siuqedile mina naye sekufikelela lapha. Hayi nalapho ngoba ngumuntu wesifazane nokubekezela ebafethu ukubekezela kunzima. Right enough ngaphinde ngamxolela kuleso sigameko sadlula isigameko ngamxolela ayisaqhubeka kahle ke futhi ke nje seloku bese ngisekhaya bese u-ATM dead befaka nje imali einganeni ethembisa ukuthi hayi kulo December ngiyeza loku nginento ukuthiwa mina ngitshela abakithi ngitshela omalume ngihleze kuyileso story ukuthi angibatshele ukuthi bayeza bazosithatha nezingane ngoDecember ngibona ukuthi ayikho lento khona la engamfonela khona ngithi hayi indoda decide ngoba phela kade lento yenzeka sekuneminyaka manje mina nawe si-engaged kanti ukuba engaged kuchazani mina bengazi ukuthi i-engagement ingathatha more than 10 years hayi nanga impela ke hayi ubhuti wathembisa waxolisa wawumuntu nje oyisolayo uyabona ngeke yena alahlekelwe ongekho futhi lo magama angeke alahlekelwe ongekho angeke alahlekelwe okukhona ngongekho yabo nje lo magama ya right enough. Hayi ngambekezela ubhuti bese i-ATM dead nje engasabonakala einganeni mina nje bese umama einganeni engafiki ubhuti ngisho ebuyile lapho kulomazi awahambayo ubhuti nje bengabi nasikhathi afike nje ubhuti azule kube mnandi bagroove nani mhlawumbe azofika ngaleso sikhathi esezolanda izingane ayefuni nami ngihambe. Hayi ngayibona lento mina ngehliswa ngenyuswa lapha ngazi ukuthi angisazi ukuthi kwenzakalani. Kwakukuningi ke wayekuthembisile ubhuti ukuthi ke uzosenzela nezingane nje ukubala ugodwa nje ukuthi uzosakhela umuzi ngihlale nezingane ngibe umama nginakekela izingane kube nalokho engikwenzayo kodwa konke lokho ngabona ukuthi hayi into izeleze into enje angayimisele nje bemane izisholo nje ngoba nje bese ngiwumama nje nakekela izingane ukuthi ngiyasebenza ngisebenzi akusekho lokho nje akusakhulunywa nje hayi qhubeke ke afike ke kuDecember ke uDecember owodwa but ngimchazela ukuthi mina angeke ngikwazi ngempela ukuhamba naye ngoba uma uzosala yedwa abantwana basekhaya babengekho ke right enough hayi avuma abe umuntu ovumayo ngoba nezingane the nje qhamuka nje ubabawazi kodwa sasivumelene ukuthi akuhambi umuntu sizosala nogogo hayi ngingaminankinga ke ngibanilungisela izinto bahambe naye mina kanti angazi ngibona usisi obekhona emotweni bezolanda izingane. Hayi kukhona nobhuti ke kodwa lo sisi into engayinothisa ukuthi wayihleli naye ngemuva sengiyayicabangela ke ngingedwa ukuthi hayibo kodwa futhi ngitshela ukuthi hayi ngeke aza kwenze lokho abathatha izingane bahambe nazo 2 days late ingane iyafona ngiyafona ukucheck izingane nani right enough sikhulume kube nengane ethi hayibo ma kukhona usisi kababalo besihamba naye emotweni ngithi usisi kababa kanjani ngoba ngiyabazi bonke osisi bakhe okhazini bakhe athi hayi ubusisi kababa hawo ngithi ngicela ungikhulumise nobaba wakho ngibuze buhamba nosisi wakho emotweni kanjani nezingane zami ngibona ukuthi hayi kusho ukuthi kahlahle bengenziwa isilima umina oyisilima umugayo usedecide noma mncane vele into eclean leyo ngayibona ukuthi ilanga decide khona ukuthi hayi indaba kabhuti ayi angisayingeni ngempela mina ke nobhuti ngadecide ukuthi ayi asihlanganiswe izingane iyona ke nje into eyangibuyisa tu emendweni ngoba ubhuti benokungathembeki nje okuningi bekuningi bengikubamba ke nokunye ingake ngikwazi ukudalula okunye kwaze kwagcina involve namaphoyisa nje nokuhlukumezeka nje okuningi bengikuhlukumezwa nawo umndeni wakhe nawo cousin bakhe abantu bezenzela la kumina uyabo nje ngisahlala khona ngavele ngabona ngahlanganisa konke lokho ngahlanganisa konke ngavele ngadecide ukuthi hayi no
Ngagcina sengimtshela ukuthi bhuti ngisho noma ngathi uyeza-ke manje ekhaya-ke kuloku 2 years uyeza. Okungcono into ongayizela nje ukuthi wena uzele ukuzohlawula iy'ngane zakho. Mina nje ayukhohlwe yimina ngoba ayangisekho lapho. Wabe sekukuningi ngempela ngikubekezele kuningi. Angeke ngize ngiqamba amanga kuningi. Mengachaza ngabhala ibhuku ngase emnyango bese kukuningi. Ebengikubona ukuthi akuhambi kahle. Hayi kodwa-ke bafethu kuhambe kwahamba-ke sesihlukene nje lokwencenga-ke yibona amaphutha akhe kodwa nje mina bengasekho lapho. Hayi kungabi nankinga-ke nami-ke ngabona ukuthi hayi angcono ngiyiqhubekele nempilo yami ngoba umuntu uyena kade adicide mina nginomuntu kanti yena kodwa vele ngangimbona ukuthi nje umuntu nje mhlampe ongagcine naso isithembu ngendlela babethanda ukukhuluma ngayo ngesithembu nje mhlampe noma beyidlalela noma kunjani nabangani bakhe kodwa nje mina ngangiyitshela ukuthi angisoze ngaba nje umamkhulu nani nani ngabdecide hayi kona konke lokho kwadala ukuthi hayi ngidecide ukuthi ngibuye. Hayi-ke sengibuyile hayi ngazama ukurecover ngoba kulula ukuhlukana nomuntu omthandayo. Angeke ngiqamba amanga ngeke ngithi angikaze ngibe ne-stress noma angikaze ngibile naso i-stress futhi bengingasayiboni kokunye ukuthi mina ngine-stress wabe kuze kusho mhlawumbe osisi bami bethi hayi wena ngeke usa-depressed. I-depression nje kwenza isize and uma u-depressed ngeke uze uyibone wena ucabangela ukuthi usu-right nani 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 ngibile depressed angeke ngiqamba amanga. Kodwa sengiyabona ukuthi mase ngikwazi ukuxoxa nangaye ngoba bengingakwazi nje nokukhuluma. Ngisiye umuntu okwazi ukukhuluma nokwazi ukubeka amagama kodwa nje sengiyabona ukuthi mase ngikwazi nokuxoxa nangayo nale ndaba hayi sengi-right sengikhulile. Sengidlulile kuyona futhi ngadlulisa into engayidecide ukuthi hayi sizo-co-parenta mina naye. Kodwa kwenzekanga lokho ngoba selokhu wayithatha iy'ngane ngoDisemba akaze ayibuyise. Zisahlala kubo namanje. I-access anginayo nje ey'nganeni eningi. Akunankinga-ke lokho ngoba ngithatha ukuthi nayo mhlawumpe usafuna ngoba bengakaze ahlale nazo nje. Kodwa seyiphelile iminyaka nje ehlala nayo zimpela mina-ke angisena-access ey'nganeni zami nani nani. Kodwa akusiyona inkinga-ke lokho ngoba phela akaze anginqabele ukuthi ngifike kubo. Kuwukuthi mina nje kuphela ngoba ngibalekela iy'nkinga zokuthi kuthiwe hhayi washiya manje usefuna uzenza inunu engafi nani nani. Izinto ey'kanjalo kodwa-ke i-advice enginganikeza yona bafethu ukuthi ungathanda impela ukuthanda kodwa uthande ngomqondo. Ungathandi ngenhliziyo ngoba inhliziyo iyakulahlekisa nje ngampela. Ugcina usubekezele ngoba angazi ukuthi abazali bethu babebekezela kanjani ngoba kunzima ukubekezela. Uyabekezela uze ubone ukuthi mina ngaphuma ngoba sengibona ukuthi it was more than 21 years sengibona ukuthi hayi ayikho nje into engazanywanga nengenziwanga hayi nje uyohlezi futhi mayeyimisele ngami ngangiyitshela lokho ukuthi uyobuya mayebuya mengabuyi futhi hayi kusho sasingadalelananga. Yilokho nje engani-advise ukuthi nithande abantu uma umthanda umuntu phela usamthanda ayikho inkinga kodwa nje thanda ngomqondo. Ungangigxili kakhulu enhlizweni ngoba futhi nje indaba zokuthi-ke mina ngibuye ngicabanga omunye umuntu noma umshado. Umshado ngiwubonela kude kunami ngoba ngangiyitshela ukuthi uyena muntu engiyoba naye impilo yami yonke ngiqala nokuba nomuntu wesilisa. Yayibo nje leyo nto kodwa-ke akuhambi ngendlela esicabanga ngayo. Hayi siphela kanjalo-ke isitori. It's the Blaqlife TV.